kodwa siyahamba one by one, siyahamba. Uma sihamba kuya ngokuthi umuntu ebesebenzela kuphi. Uma ngabe ukuthi besebenzela umbuso lo uJesu akhuluma ngawo, uyothi mawusufika lapha embusweni, ayikho indaba yokuthi kune faith lapha ya, kune assemblies lapha yana, kune gospel lapha yana, kunani lapha. Lapha kunombuso owodwa and inkosi yakhona nguJesu Kristu. Bonke abaphila ngaphansi kwalowo mbuso bangabantwana bakaNkulunkulu. Ayikho indaba yama religion lapha. And ke manje uJesu mayeze emhlabeni wayezo introducer okwasezulwini ekulethe emhlabeni. Once again kwiKota 2 Media, igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele, sibonge ubukhona bakhe phakathi kwethu. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela nje khona le message yeKota 2 Media. Siyabonga kakhulu ukuthi uchoose le channel la sikhuluma indaba nje ezimnandi ethinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kuningi ngaphandle kwalokho nje. Ngiyabonga ngakho konke nje nikwenzayo ukusupporta lo msebenzi. Ngiyabonga nakhulisa ngokusubscribe na like na commenta. Sibonga nje nangemikhuleko futhi sanibonga kakhulu bazalwane nangemikhuleko. Siyabonga futhi ngama channel members ukukhulisa nje lo msebenzi. Sibonge futhi nabo bonke nje abaqhamukayo benikela. Inkosi iyabona futhi inkosi iyanibusisa. Iyanazi sasonke ngegalelo negalelo esilenzayo, ngoba lo msebenzi lo akusuwona wami, ungavela ngami kube sengazathi umsebenzi wami lo, ngazathi kwaqalwa yimina. Yabo nje ukukhuluma iqiniso, umsebenzi kaNkulunkulu lo akusuwona wami. Nje konke okwenzakalayo la uyena odriver, uyena owenza konke. Ngifunde nje ukuthi ngimuzwe ukuthi uthi manje sesiya kuphi, uyena owenza konke. Ingakho ngithi akusuwona wami. So nje manjalo masibonga engathi singabonga yena uNkulunkulu ukuthi baba siyabonga ngalomsebenzi. Singambonga ubaba uShabangu ukuthi siyabonga baba uShabangu ngeKota 2 Media. Ningambonga ubaba uShabangu. Ngiyanicela abazalwane, asibongeni uNkulunkulu, asibongeni inkosi uJesu Kristu, asibongeni umoya ongcwele. Umsebenzi wayo lo akusuwona wami, ungavela ngami but akusuwona wami, owenkosi. Kulungile, asingene nezwini. Ake sifunde siqale nje la siqhubeka kuyo le ndaba le ethi umbuso wezulu ususondele. Asiqaleke manje sifunde uMatthew 4, but ake siqale phezulu, hlala siqala lapha ku verse 17. Ake siqale namhlanje from verse 12 sehle nayo. Ihloko sakhona sithi Jesus begins his Galilean ministry. uJesu eqala ukushumayela iministry eseGalilee. Verse 12, now when Jesus heard that John had been put in prison, he departed to Galilee. Kushuthi uJesu wahlala nje walinda ukuthi umsebenzi kaJona akawenza zawuqede. Ngesikhathi bemthatha bemvalela ejele uJohn, kwase kuyisizini ke manje yokuthi uJohn uyaqeda kuzongena bani? uJesu Kristu. Nangoke sihambe eGalilee. Verse 13, and leaving Nazareth, Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is by the sea, in the region of Zebulun and Naphtali. Uyahamba kuJesu Kristu yohlala lapha eCapernaum eduzane kolwandle, lapho kuma regions kaZebulun noNaphtali. Ithi ku verse 14, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, kwakugcwaliseka okwakushiwo umprofeti uIsaiah. And okwakushiwo ngumprofeti uIsaiah kukhona kula ezwini, and uJesu yena wayeqhamuka ezofulfilla isiprofeto esasilotshiwe. Okusho ukuthi uIsaiah naye wayengakhulumi nje amazwi akhe, wayengakhulumi iprofeto nje ezaziphuma emqondweni yakhe, kodwa wayekhuluma impela amazwi kaNkulunkulu okufanele ukuthi after some time abe fulfilled. Namanje kusase kanjalo lelizwi leli nje, konke okwenzakala kulelizwi leli noma ukubhaliwe kulelizwi leli kuzolokho kuhamba ikhathi kuba fulfilled, njengoba nje nalokho kwakwenzeka okwakushiwo umprofeti uIsaiah sekuba fulfilled mangabe seqala uJesu ezoshumayela.
na manje nje kuningi okubhaliwe okuhamba kulokhu kuba fulfilled okukhona okula ezweni. Nonqolela nje bazalwane, mina ukushumayela kwami ikhambisana nezwi, angikwazi ukushumayela ngalifundanga izwi. Uma ungalithanda izwi then uzobhoreka ngempela futhi kakhulu, ngoba nje sihamba ngezwi. Ithi-ke uma ngabe iqhubeka ku-verse 15, the land of Zebulun and the land of Naphtali by the way of the sea, beyond the Jordan, Galilee of the Gentiles. Itholakala lapho ku-Isaiah 9, ku-verse 1 no-verse 2. But-ke ake nje siyibheke masinyane. Verse 1, nevertheless the gloom will not be upon her who is distressed, and when at first he lightly esteemed the land of Zebulun and the land of Naphtali, and afterward more heavily oppressed her by the way of the sea, beyond the Jordan, in Galilee of the Gentiles. Lungile, bekade nje siyilanda ukuthi itholakala kuphi le ndaba, njengoba isho nje ukuthi kwakugcwaliseka isiprofeto sika-Isaiah. Ithi ku-verse 16, the people who sat in darkness have seen a great light. Angithi-ke manje na uyafika laphayana kwilendi kaZebuloni nezwe likaNaftali, endleleni yolwandle leyo ngaseJordani, ngale kuphesheya kweJordani. Uthi uma ngabe ikhuluma lelizwe, abantu abahlele ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu. Abantu abahleli kuphe ebumnyameni, ngoba ngaphandle kaJesu Kristu, noma ngaphandle before kufika uJesu Kristu, lokukhanya okukhulu bekungekho. Oza naloku kukhanya okukhulu nguJesu Kristu. And-ke manje iyasho lapho ukuthi abantu abahleli ebumnyameni babone ukukhanya okukhulu. Iqhubeke ithi, and upon those who sat in the region and shadow of death, nalaba abahlezi ethunzini lesigodi noma esigodini sethunzi lokufa, light has dawned. Ukukhanya nakubona kufikile, ngoba khona abantu nje abasesithunzini sokufa, kodwa kwase kufika lokukhanya. And then-ke manje yabona akakasho lutho, kodwa manje usefikile uJesu. Njengoba esefikile nje ipresence yakhe ngaleso sikhathi efika, abahlele ebumnyameni ukukhanya okukhulu sekufikile kubona. Kanjalo nalaba futhi nabo abasethunzini lokufa, ukukhanya nakho sekuyaqhamuka. And then-ke manje useyaqala-ke kuJesu Kristu ku-verse 17. Lidlelizwe, from that time Jesus began to preach and to say. Uyaqala uJesu uyashumayela. Uthini? Uthi, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Uthi abantu mabaphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Uma ngabunga kuyibhekisise kahle, efika nje engakasho lutho, likhuluma ngokukhanya okukhulu kwasekufikile kubantu ababehleze ebumnyameni. But manje uma ngabe seqala ekhuluma, uyayizwa le ndaba ukuthi kushuthi lamazwi lawo uma ngabe eqala nje wakukhuluma ethi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele, ukhuluma amazwi awukukhanya okukhulu. Ukhuluma amazwi ukuthi umuntu ohlele ebumnyameni, uma ngabe wamkela lawa amazwi, ephenduke, repent, eshisono, ephenduke, repenta, eyeka ukuthi bekade mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe indaba zevangeli ihamba ngalendlela, kodwa manje eqala elalelizwi likaNkulunkulu ukuthi lithini, lo muntu loyo kuyaqala kuyena bese thola kufika ukukhanya okukhulu. Kuthi nalona besethunzini lokufa naye ukukhanya bese kuyaqhamuka kuyena. Uma ngabe kodwa amkela lamazwi lawa nje athi, repent, for the kingdom of heaven is at hand, ngoba umbuso wezulu ususondele. Abantu abaningi bayaphila kodwa bahlele ebumnyameni. Baningi abantu abaphila. Unfortunately, abanye babantu ngempela babiziwe futhi babizwa uNkulunkulu, kodwa basebewele ezandleni ezirong. Ngoba kuyenzeka uwele ezandleni ezirong noma ebandleni elirong. Elinjani ibandla elirong? Ibandla elingeke likudirect likuse kuJesu Kristu. Izandla ezirong lezi oyothi uma usufikile
makumele ngabe ziyakuphatha kahle zikudlulise zikuse kuJesu Kristu, yabo izandla zikuthathe zikudlulisa zikuse kuJesu Kristu, zikuthathe lezi zandla zikugcine kuye umuntu, zikugcine kuloyo muntu osuke ufikele kuyena ngaleso sikhathi, zingakudluliseli kuJesu Kristu. Bakhona abanye ababena lelo bhadilelo, ngoba once wangadluliselwa kuJesu Kristu, ngeke uyazi le ndaba yalombuso elithi lelizwe masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Yabona wonke amabandla wonke uma engashumayela indaba yombuso, uma nje ngake kuthiwe nje siyangena ke manje evangelini sizoshumayela ivangeli leli uJesu ayishumayela ivangeli lombuso kaNkuluNkulu osusondele, that day soqala ukukhuluma ilanguage eyodwa sonke. Ngeke uthole ukuthi ibandla elithile likhuluma enye imessage, elinye ibandla likhuluma enye imessage, elinye ibandla shuthi one verse but li-interpret ngendlela eyiningi futhi engafani. Into eyenza lokho ukuthi abantu bathi sebefikile kithi singabadluliseli kuJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu yena ozokwambula lo mbuso ayeshumayela ngawo. And ke manje uma ngabe abantu sibadlulisela kuJesu Kristu, ambula lo mbuso uJesu kubantu, awambule lo mbuso, kusuka ubumnyama ebantwini bese manje kufika lokukhanya okukhulu. Kuthi nobe sethunzini lokufa kusuke manje bese qala kuzukukhanya, njengoba lisho nje lapha lithi and upon those who sat in the region and shadow of death light has dawned. Ukukhanya nakubona sekufikile uma sikake sishumayela ivangeli, ngoba uJesu umeze emhlabeni wayengazange ukuzo introduce inkolo. Sazikhona izinkolo zazivele ziziningi, even noma uJesu efika nje izinkolo zazivele zilokhu zikhona ziziningi. Uyathola ukuthi bekukhona ama-scribes namafarisi namasajusi, uyathola nje ukuthi kushuthi zikhona lezi izinkolo ebekade zikhona, yibo laba bebehlala kaningi beze bezombuza uJesu, abanye bezomtesta bekhuluma zonke izinto lezi, yibo futhi laba bagcina bembethelile laba beyinkolo. Yazi masingake siphume kwinkolo sibuye size embusweni sikhulume one language yombuso kaNkuluNkulu, but ngeke sikwenze lokho singakazani noJesu Kristu, ngoba uyena oletha ukukhanya okukhulu uJesu Kristu. And lokukhanya okukhulu eza nakho kuhambisana nalombuso akhuluma ngawo mayethi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele, uyena uJesu Kristu. That days i-message yethu yaba nguJesu Kristu. Ngisho nezambulo, mangabe ulethe isambulo uthi uNkulunkulu ufikile wakhuluma nami wathi 1 2 3, that day izambulo zathatha abantu zabasa kuJesu Kristu, kwaphakama uJesu. Kwangaphakama thina, kwangaphakama izambulo zethu, kodwa kwaphakama uJesu. That day sokwazi ukuthi sikhulume one language, naloku kukhanya okukhulu kokwazi ukuthi bese kuyambulwa ngalelo langa lelo. Yini lena efihlakale kangaka? Size thina sifike sashumayela ivangeli eliyi-religion, eliyinkolo. Inkolo ke ithi awudlelani nowebandla elithile la kuphi. Khona nje inkolo nje uthi mawufikile kuzona ngoba ukhonzi kule nkolo le, before bangakwamukela kufanele kube nezinto ezithile owenziwa zona, mhlawumbe kuthiwa ukhishwa ngisho namadimoni lokusindisiwe uma amkelile uJesu Kristu, kodwa they believe ukuthi usukuna amadimoni uma ngaba awukhonzi kule nkonzo yabo le. Ezifizwe likaNkuluNkulu lihlukanisiwe kaningi, kanti cha azange lize lahlukaniswa, liyizwe nje lilodwa elombuso. Once nje sashumayela one message ethi uJesu Kristu uyinkosi, sakwazi ukuthi sonke si-understandane ukuthi noma ngabe ukuliphi ibandla, le message lena nje inkosi sayibekile, kufanele izifikela kumele ifinyelele khona. Noma ngabe ukuliphi ibandla wamkela noma ngabe imuphi umntwana kaNkuluNkulu, awubusabheki igama lebandla, awubheki uniform, awubheki konke lokhu thina sesikubheke. Uyawubheke nje ukuthi umamkelile yini uJesu uyinkosi nomsindisi yini, owasembusweni yini. That day sokwazi uku-understanda lo mbuso wezulu osusondele. And futhi uma ungakubhekisise kahle, angithi njengoba sila emhlabeni sihlukene ngeenkolo ziningi, kodwa siyahamba one by one, siyahamba. Uma sihamba kuya ngokuthi umuntu ebesebenzela kuphi. Uma ngabe uthi besebenzela umbuso lo uJesu akhuluma ngawo,
Uyothi mawusufika lapha embusweni ayikho indaba yokuthi kune faith lapha ya kune assemblies lapha yana kune gospel lapha yana kunani lapha kunombuso owodwa and inkosi yakhona nguJesu Kristu. Bonke abaphila ngaphansi kwalowo mbuso bangabantwana bakaNkulunkulu. Ayikho indaba yama religion lapha. And ke manje uJesu mayeze emhlabeni wayezo introducer okwasezulwini ekulethe emhlabeni. Angithi manje na uyasho uthi noma sikhuleka uthi asothi baba wethu osezulwini intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Yipi le ntando kumele yenziwe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini? Yiyo leyo mbuso. uJesu uza nje uzokhuluma indaba yombuso, uzo introduce ukuthi lokho kwenzakala ezulwini makwenzakale futhi nala emhlabeni. Masingabi divided. Today singabazalwane we are divided. Uma ngaba ukhonzi la enkonza khona then awusuwakithi. Then uyazibuza ukuthi thina sikhonza kuphi. As a result, this great light izwe likhuluma ngayo uthola ukuthi manje na ayifiki kuthina. Sithi noma sesithi siphumile ebumnyameni siphinde siyithole futhi sisebumnyameni. Sithi siyaphuma ethunzini lokufa siphinde siyithole futhi sethunzini lokufa. Yini indaba? Asifuni ukuthi sihlale kuyifundiso lezi nje uJesu ekhuluma ngazo. That day sabhekisisa lo mbuso wezulu osusondela ukuthi muphi. Ngisakhuluma indaba yokukhanya okukhulu. Ake sibheke nayo incwadi yezenzo la. Ake siqale from ku chapter 26. Thina siqale from verse 12. Indaba lezi zasembusweni lezi. Uma singake sihlale nje sishumayela ivangeli elithi umbuso wezulu ususondela abantu mabaphenduke. But ake siqale ku verse 12. Ihloko sakhona sithi Paul recounts his conversion. Ekhuluma ukuphenduka kwakhe uPaul. Ithi ku verse 12, while this occupied, usachaza ngokuphenduka kwakhe. While thus occupied, as I journeyed to Damascus with authority and commission from the chief priest. Ngoba naye wayehamba nje Damascus. Uhamba une permission. Uyinikezwe ngabo futhi ama chief priest. Ukuthi hamba wena uzingele ibandla. Uhamba ngelungelo, ngeauthority ayinikeziwe. Uyachaza ukuthi wayele esasendleleni esahamba ithi verse 13 at midday kusho ukuthi kwaku12 la emini. Utshela O king, uthi O king, along the road I saw a light from heaven. Uthi ngithe ngisahamba endleleni ngabona lo ukukhanya okwakuqhamuka ezulwini. Lokukhanya lokho akhuluma ngakho ukhuluma itestimony la. Uthi ngisahamba ngabona ukukhanya kwaqhamuka ezulwini brighter than the sun. Ukukhanya okudlula ngisho nelanga. Angithi manje lishilo ngale ku Matthew chapter 20 ku chapter 4 ukuthi abahlele bomnyameni babona ukukhanya okukhulu. Nangu Paul ekhuluma ngalokukhanya okukhulu. Lokukhanya lokhu kudlula ngisho nelanga, brighter than the sun. Uthi shining around me and those who journeyed with me. Kwa lokukhanya lokhu kwabazungeza yena nalaba ehamba nabo. Right, verse 14, and when we all had fallen to the ground, I heard a voice speaking to me and saying in the Hebrew language. Uyayizwa this voice iyakhuluma kuyena ngelanguage yesiHebrew. Ithi in the language, it is Saul, Saul. Ngoba uPaul before abe uPaul kwaku Saul. Why are you persecuting me? Lithi lelizwi Paul Saul, Saul, ungizingelelani. It is hard for you to kick against the gods. Lithi lelizwi ungizingelelani. uPaul la uhamba ngeauthority uya Damascus. Akayi ukuyofuna uJesu, uyofuna abazalwane, uzingela abazalwane. But lelizwi leli maliphene maselikhuluma kuyena seqale kwafika lokukhanya okukhulu okudlula ngisho ilanga. Lithi izwi Saul, Saul, why are you persecuting me? Ngoba mangabe ukuthi ulwa nabantwana bakaNkulunkulu, wena ungacabanga ukuthi uthuka umntwana kaNkulunkulu. Ungacabanga wena ukuthi ulwa nabantwana bakaNkulunkulu. Ungacabanga ukuthi uzingela abantwana bakaNkulunkulu, kanti cha, uzingela uJesu uqobo lwakhe. Ngoba no Saul naye ngaleso sikhathi before abe uPaul wayezingela amakholwa. Kodwa uJesu uthi uzingela mina njengoba uzingela amakholwa. But asiqhubeke. 15, so I said, who are you, Lord?
And he said, I am Jesus whom you are persecuting. Uthi ngaphendula mina ngathi ubani wena Nkosi? Uthi mangabe liphendula izwi lathi nguJesu lo omzingelayo. Wonke nje umuntu engathi kungafika kuwena, wena ozonda amakholwa, wena ozonda laba bathi basindisiwe, wena ozonda leli ivangeli, futhi ungaze ubathuke futhi ngempela ubathuke ngendlela ongabathukanga, usho zonke inhlambo oyithandayo, usho whatever, awuthuki bona, but wena ubona bona, uthuka bona, kahle kahle uthuka uJesu Kristu, uyena lo msuku umthuka. Uthi nguJesu lo mzingelayo, lo mpersecutayo. Kodwa uPaul wayepersecute amakholwa. So whoever opersecute ikholwa akapersecute ikholwa, kodwa umelene noJesu uqobo lwakhe. So be careful uma ngabe umuntu, yazi sonke la emhlabeni sidalwe uNkulunkulu. Akekho nana noyedwa umuntu owayidala, akekho futhi umuntu owadalwa ngabanye onkulunkulu. Sonke sidalwe uNkulunkulu, futhi sonke usithanda ngendlela efanayo nangendlela elinganayo. Umehluko nje ula ekuthenini abanye bethu sebeyakholwa, abanye bethu futhi abakakholwa. Ufike ube lapho nje umehluko, but sonke sizidalwa kaNkulunkulu. So the minute uhlukumeza laba bakaNkulunkulu, engathi mina bengathi before uphendule kwizinto ezithile mhlawumbe okungcono ukuthule, ungabazingela abantwana bakaNkulunkulu, ungabalwisi futhi. Uma ngabe ukuthi beza nemessage ongayi-understand mhlawumbe ongakayizwa kahle, vala umlomo wakho, ukhuleke, ucela umoya ongcwele ukuthi hey, le message le angiyizwa. Ngicela wena ukuthi ungambulele yona le message ukuze ngizokwazi ukuthi nami mhlawumbe ngiyithola ukuthi iyona. Ungajahi ukuyophendula, ngoba noPaul naye nje uzingela amakholwa ngalesi sikhathi lesi sasewuSawuli. Wayejaha engazange ambuza uNkulunkulu, but ehamba ngeauthority yakhe. Wayecabanga yena ethunywa ama-chief priest, wayecabanga ukuthi ulwela uNkulunkulu uSawuli ngalesikhathi. Ingakho wayebhize eshushisa amakholwa ngalendlela ayeshushisa ngakhona. Wayecabanga ukuthi ulwela uNkulunkulu, laba bona abahambi ngendlela kaNkulunkulu laba. Ngoba uPaul naye ngalesikhathi lesi kahle kahle wayelikholwa, kodwa ayelikholwa kuJesu Kristu. Ngoba akhona namanye amakholwa phela uyileli ikholwa elalikulaba abagcina bepersecute uJesu, bagcina bembethelile uJesu. Noma ke kungavela ukuthi naye wayekhona kulabo ababethela uJesu, but uyafana nalabo ababebethela uJesu ngaleso sikhathi. So yena naye uthumela uNkulunkulu, ulwela uNkulunkulu, upersecute amakholwa. So nje ngathi besingaqaphela before singaphenduka, mina siphendule, sikhulume, sijaje ama messages amanye aqhamuka kubantwana bakaNkulunkulu, engathi ungakuthule until uzube ne-100% sure ukuthi cha ngempela lento abayikhulumayo ayikho. Futhi nakhona uma ngabe kuwukuthi uzoqondisa umntwana kaNkulunkulu, uye kuyena, hlale phansi naye ukhulume naye, umlungisisi. Uma ngabe ukuthi uyedlangala lena uhamba umhlambalaza, wapho uhlambalaza abantwana bakaNkulunkulu, akuyona i-order kaNkulunkulu le. Uba nendlela ene-order yokukhuluma nabantwana bakaNkulunkulu. Angisho ukuthi fanele izwi leli silidambise. Ngiyazi thina singabazalwane laba bathi thina siyashaya, siyakapa, but kokunye uzothuthu uyashaya uyakapa, kanti usugabha uJesu uqobo lwakhe, usulwa noJesu uqobo lwakhe, njengoba uSawuli wayenza nje, wayezingela uJesu Kristu. But angiqhubeke nale ndaba. Angazi ukuthi ngifike kanjani kulamazwi, bengazange ngwaplan ukuthi ngizokhuluma, but ithi ku verse 16 useyakhuluma ke uJesu, uthi but rise and stand on your feet. Uthi sukuma ume ngeenyawo zakho. For I have appeared to you for this purpose. Uthi ngoba ngivelile kuwena for this purpose. Ingakho ngiyangithande ukuthi mina ngishumayela ivangeli elithi masibathatha abantu sibase kuJesu Kristu. Ngoba uma ngabe sibadlulisile kithi, iproblem sabagcina kithi, siyabalimaza abantwana bakaNkulunkulu. Bathathu base kuJesu Kristu. Lo khuluma ukuthi abantu mabaphendwe ngoba umbuso wezulu ususondele. Bayothi mabefika kuyena, ngoba lokho okwenzakala kuPaul akuphelelanga kuPaul. Bayothi mabefika kuyena uyozambula yena uJesu Kristu kubo. Uma sibase kuJesu,
Kodwa manje uma ngaba sibasi kuJesu sibagcine kithi, noJesu naye akakwazi ukuthi manje azambule kubona, ngoba nathi sibagcinile sithi abethu, abebandla lami, abantwana bami, izimvu zami zebandla lami. Sinezimvu siyithatha kuphi? Sake sabadala kuphi abantu thina? Size sibasayinise nama-membership amasonto. I wonder ngifike kanjani kuyo le ndaba, but sengifikile-ke kuyona. Sibasayinisa nje lama-membership khona ezoba yimemba yebandla lami, khona ngizobagcina la kumina. Uma ngabe sekunjalo ngeke ngisabadlulisele embusweni kaNkulunkulu. Laba bantu laba kumelanga ngibagcine kimi, mabe uNkulunkulu ebalethe kimi akusibona bami. Okwami ukuthi njengoba sebefikileke kumina kuthiwa ngibeluse, angibeluse ngohlobo lokuthi ngibasa kuJesu. I-membership yabo eyasekhaya ezulwini, hayi la ebandleni. I-membership yabile ekhaya ezulwini. Uma ngabe sibase kuJesu Kristu uyozambula kubona, izwake kuphela ukuphola ukuthi uzambulele ini, to make you a minister and a witness. Uthi Paul ngizambule kuwena ukuthi wena ke manje Paul iba ngumshumayeli futhi uphinde ube ngufakazi, both of the things which you have seen. Ngalezi zinto osuyibonile Saul, ngasikhathi wayesaseUSaul, but siyazi ukuthi wagcine ba uPaul. Ithi and of the things which I will yet reveal to you. Uthi ngizambuleleke manje kuwena ukuthi ube umshumayeli, a minister and a witness, nofakazi walokho sukubonile, nalokho futhi engisazoqhamuka ngizambule kuwena ngakho. Baningi abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyafuna ukuthi azambule kubona. Inkinga bagcinwe emabandleni, emasontweni. Manje naye akakwazi until nabo babe willing ukuphuma emabandleni. Mayithi mina ukuphuma emabandleni angisho ukuthi ishiya isonto, ngisho ukuthi funa uJesu Kristu. Ulokhu kulelo bandla okhonza kulona, but wena funa uJesu Kristu. Iyona ndlela yokuphuma le. Mawufuna uJesu Kristu uzozambula kuwe. And uma ezambula kuwena, there is a purpose, there is a reason why ezobe ezambula kuwena. Khona lokhu uNkulunkulu akubekile kimi nakuwena nakomunye, each and every one of us, thina esila emhlabeni, esiphila la emhlabeni, thina esaphiwa inyama njengoba siphila, njengoba sibonana. Sonke uNkulunkulu usilethe with a purpose, and that purpose ihambisana nokuthi uJesu ambule kuwena, bese manje kulethela your own purpose ukuthi wena what is your purpose kuphi la emhlabeni. Eka Sauli before abe uPaul kwaukuthi manje kufanele abe ngumshumayeli, aphinde futhi abe ufakazi kwalokhu asekubonile, kanti futhi wayesetsheliwe ukuthi ngisazophinde ngikwambulele nokunye okuzayo. Yobu lokhu futhi ushumayeli ufakaza ngalokho engizobe ngilokhu ngikwambula kubani? Kuwena. Ekhuluma this message angilethe nje ufakazi sengivala, nginyima khona la kule ndaba le, sengivala. Ngangakaze mina ngaze ngacabanga ukuthi one day ngoke ngishumayele, kwangakaze kuze kwafika kumina. Yebo uNkulunkulu impela wakwavela kumina at a very young age, wazambula kumina, but ngangacabanga ukuthi uzambulela ukuthi one day ngiyobe ngishumayela. Ngicabanga nje ukuthi uNkulunkulu uyazambula nje kumina just to let me know ukuthi yabona nje ubula emhlabeni, ngikhona ngoNkulunkulu ngihamba nawe. Ngicabanga nje ukuthi kuphelela lapho nje kuphela, futhi ngangenayo ke nje nane understanding eningi. That's why nokusindiswa ngasindiswa after iminyaka. Ngangibulela uJesu Kristu uNkulunkulu ngisasemncane, kodwa ngazo mangisarenda ngithatha uJesu ngo-2003, nakhona kufike nje lo mjito wafika eMoli wangitshela ngoJesu Kristu, kwaye mangisindiswa. But nakho la ngifuna ukuya khona, ngeke ngisachaza kuningi lapho, nakho la ngifuna ukuya khona. Emveni kwalokho ngaba nanali iphupho. Emakhaya ke mina la ngiqhamuka khona, ngiqhamuka eNquthu endaweni yasemafihleni laphayana, amanzi thina saswaphuza aqhamuka entabeni. Hayi manje sekunompompi manje emaJardini, before bebengekho mpompi kunentaba laphayana, le ntaba leyana ikhiqiza nje amanzi nje. Sasiphuza amanzi amnandi ngendlela eyisimangaliso aphuma nje lapha entabeni yaseMabineni. Bese kuzothi ngasemakhaya kunamadwala. Lamadwala lawa angazi inkosi nje futhi yawakhanda, yawadala ngendlela yawo. Lamadwala lawa angathi
idwala engathi li flat but ngoba idwala ngeke libe flat kodwa bese kuba nezinto engathi zizindishi yabo ngathi imigodi kodwa kusedwaleni kube ngathi izindishi malinili izulu lishaye kahle lemigodi la emadwaleni igcwala amanzi. Sometimes wona lawo manzi saswathatha futhi sophuza wona ngoba amanzi emvula mangabe inkomo ingakafika iqala iphuza. Sometimes sasizingane sasingena sihlale kuwona lawo manzi sasiwasha ngawo lawo manzi lawo. So kuthe uma ngabe ke sengimamkelile uJesu Kristu esezambula kumina again sengikhulile sengimamkelile ngiphupha ngisemakhaya ngikula madwala ngikha amanzi. Njengoba ngikha nje lamanzi lawa ngiyawakha lawa amanzi uyaqhamuka ke nama eqhamuka uyeza ufike yangibuza ukuthi yini ngiyenzayo la ngenzani. Ngimtshele mina ngithi ngikha amanzi. Njengoba ngikhala amanzi lawa kufanele ngiwathathe ngiwahambise kulawa abantu laba ya ukuze bezophila. Nje ngikhuluma kanjalo nje nama ngazi kusobala ukuthi kwakuwumongcwele but ngaleso sikhathi ngangena understanding ngangazi nokuthi kwenzakalani. Ngiphaphame naleli iphupho. Ngelanga elilandelayo but ingalinaki first day. Ngelanga elilandelayo futhi ngiphuphe the very same dream. Ngikhamanzi emadwaleni uyaqhamuka yangibuza wasaphi lamanzi wakhayo yini lo yenzayo. Hayi lamanzi lawa ngiyawathatha ngiwasakula abantu and njalo mangikhomba ukuthi ngiwasakula abantu ngiyababona laba bantu baningi bangilindile bathule bangilindile ukuthi ngize nalawa amanzi ngithi mina ngihambisa kulaba abantu ukuze ngibanikeze khona bezophila. Phinde futhi ngelanga lesithathu the very same dream is exactly njengoba kwenzeka. Ngikhamaze emadwaleni uyaqhamuka yangibuza ngimkhomba abantu ukuthi lamanzi ngiwasakula. Kwazi ukuthi ngelanga lesi3 ngathi mina hayi khona kwala kwasa khona ukuthi hayibo angilithathanga serious leli phupho ngelanga lokuqala ngilithathanga serious ngelanga lesibili but hayi khona indaba ekhona ngaleli phupho. Iphupho elilodwa libuya amalanga alandelayo aze be3 ichazani lento. Ngangicabanga ke mina ke ngase ngidecide futhi sengicabangile ukuthi kusho ukuthi inkosi ichaza ukuthi kufanele ngisebenze ngamanzi. Angithi ke manje ngiyawazi siyawazi lamabandla lawa asebenza ngamanzi ukuphilisa abantu. Nami ngangicabanga lokho ukuthi kufanele ngisebenze ngamanzi ukuze ngizophilisa abantu. But ngangajaha kuyasiza ukungajahi. Kuyasiza ukuthi ukuhlale nje enkosini ngangingazi ke nami ngaleso sikhathi ukuthi kufanele nje ngeke ngihlale ngajahi lutho ngangazi lutho inkosi nje yangisiza until inkosi izongithatha ingise kumfundisi owakwazi ukuthi hayi ekhuluma nami one on one ekushumayela nje ebandleni emile hey wayibekizwi nami ngifike ekhaya ngifike ngiyifundele futhi lelizwi wayichaza lento eyenzakala kumina wangiprofeta umfundisi but not one on one ebandleni eshumayela. Ngiphinde nami ngaze ngathola ukuthi ahle kahle akuchaza ukuthi fanele ngiyosebenza ngamanzi. Ngase ngithole ukuthi uNkulunkulu uchaza ukuthini ngalendaba. Siyamazi uJesu Kristu he is the rock of salvation. Leli dwala leli engifike ngime kulona ngikhamanzi nguyena impela uqobo lwakhe uJesu Kristu inkosi yamakhosi idwala laphakade. Lamanzi lawa engangiwakha nga-understand ukuthi lawa amanzi lawa achaza izwi lawa amanzi futhi lamazwi lawa angumoya ongcwele lawa amanzi lawa. And ke manje kusho ukuthi mina ngiphiwe lenkonzo leyo ukuthi kufanele ngithathe lelizwi. Lelizwi lelo mangabe ngilithatha kufanele ngilithathe kumnikazi walo nguJesu Kristu. Bese ke manje ngilithatha ngilimukise ebantwini. Ngesikhathi ngilithatha ngilise ebantwini khona abantu abaphilayo ngalo lelizwi leli. Kwenzakala kanjani konke lokho kumina? Ngasizwa yile insizwe yafika lapha emsebenzini yangamukelisa uJesu Kristu yangidirector kuJesu Kristu. Akazange aphinda abuye kumina lo yamjida loyana futhi ngisacabanga ukuthi engabe kwakubani ngoba kunamazwi awakhuluma angenza ngidoubt ukuthi kwakuwumuntu or kwakubani. And lawo mazwi lawa ahamba aba fulfilled along the way. And ke manje ngase ngithola ukuthi okay okusho ukuthi nami kufanele ngenze lo msebenzi. So nje uma
ngihleli ngenza lama recordings. Before ngenza lama recordings ngangishumayela ezimeleni, ngangenza lento inkulu ubaba ezulwini ayambulile kumina ukuthi kufanele ngiyenze. Ngisaphinda futhi ngasizwa yini ukuthi ngathathwa ngadirectwa kuJesu Kristu. Ngathi sengifikile kulomfundisi engithi wayishumayela eprofetha ngalo lelizwi leli. Futhi nje kuhle ukuthi abafundisi abafana nalaba sibaphe sibancome. Ubaba uMzongwana, ubaba uBenny Mzongwana onebandla la eDlamini, but yena akasekho ke emhlabeni, may his soul rest in peace. Wangisiza kakhulu le baba loyana enguthisha futhi eprofetha ngalo lelizwi leli. Ngakwazi ukuyithola ukuthi mina kahle kahle kuNkulunkulu ngubani. Ngase ngithola ukuthi ngoba uyena mfundisi engangimazi okudlulisayo kuye akuse kuJesu Kristu. Ngasizwa yilokho nami, that's why nami ngizoshumayela leli ivangeli leli elithi dlula. Yingakho ngizothi ngithanda le ndaba ukuthi ngiqale ngoMatthew 4:17 ukuthi repent for the kingdom of heaven is at hand. Ngizothi repent ngayiphi indlela. Mhlawumbe usukhonze kakhulu kuleli ibandla waze yebo uJesu uyashunyayelwa, but usuphakamisa ibandla ukudlula uJesu Kristu. Therefore you need to repent. Ungaliphakamisa ibandla lakho, phakamisa uJesu Kristu ngokuba umbuso wezulu ususondele. Usondeleleni lo mbuso wezulu? Lo mbuso wezulu uzoreveala our purposes emhlabeni, ukuthi sizeleni sizokwenzani la emhlabeni. Lo mbuso lo iwona lo mbuso noJesu inkosi yalo mbuso oletha this great light. Uyena ukuthi noma ngabe bese kumnyama bese umuntu ayaqala yakhanyiseleka. Kimina kwakumnyama ngiyiphilela ngingena uNkulunkulu, but ngokuthola uJesu kwafika lokukhanya okukhulu. Nangu noSawulu naye ukhuluma le ndaba ukuthi kwathi mase kufika uJesu wathola ukukhanya okukhulu. But lokho kubiza umuntu ozokwazi ukuthi arepente, asarende, abuyisane noNkulunkulu, angabe mude kakhulu. Inkosi ayinibusise kwindawo zonke. Asiphinde sihlangane futhi ngomsa weNkosi uJesu Kristu. Nginithanda ngendlela esimangaliso kwivideo elandelayo. Amen.